don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Njonjo TV, it's the Petro Premiership, Orlando Pirates 2, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by the best chairman in the world. Asithibo sharp kunjani awuthama? Angimnandi che. Sharp awuthama man. Njengoba ke bengishilo awuthama. Ya ukuthi sizoqala eFNB, sizoqedelela eMoses Mabhida. Shonja. Today awuthami bengizo introduce abomadiba abafana bami ngiba-check ukuthi ba ready for ukuthi siye ku final. Today bengekho awuthama abomakhawula ubabonile nawe bebangekho up to par. You understand but sazile ukuthi practice. You understand ukuthi mina Sithibo ne angikho slack iChiefs ngayitshela ngathi always ngiyayincanywa ngeke ngiyenzele flop. Angifana abantu basePitori ngabe ngibagwaze 6 mareza seKasilam ngizigwaze 2. You understand angisibhayizisi. Yazi ngifuna izingiplanele for the final. Finally la ngizozibonisa khona Sithibo ngitshelile ngathi besibadle simhlophe labantu abajwayelanga amakhaya. You understand? Sizobangena Sithibo labantu. Bona abantu baseKasi laba abahluphi Sithibo. Yes Sithibo. Abantu baseKasi laba abahluphi mfana. Ithi ngikutshela Sithibo isizini yonke isizini. Abantu bebangithuka bathi awu chairman ubonani ku Hopi Dosto. Ngiyobatshela yazi ngihlala ngitshela ngeHopi Dosto. Bathi ngibonani. Ubonile uHopi Dosto namhlanje. Yilo beliphazamisa iChiefs. Mwana sesi. Namanje ngisasho mfethu. Yes, namanje ngisasho mfethu khona into engiyibonayo kule yantwana. Abaningi abangayiboni. Mahupha. Awuntwegwaza ngale yantwana leya. Yabona ngiphethe enye intwana abathi unkothe. Ithele yangami lama ithola iyellow card first half. Ngathi alongeke ayiqede. Longeke ayiqede. Uzodila nayo ugcina mbamba ngeenyawo. Mbamba ngeenyawo. Athi red. Yabona uthiyami. So Sithibo nyabona namakhosi afuna ukuringa akhipha isibhongo sokuthi next week aplana kanjani akwatile yabona. But ithi ngitshela abokhila ngoba ngiyabazi abantu engiphila nabo abokhila. Ringa nabo. Khila uthiyami. Mhlamba ngeke sisabonana uzongibona ezithombeni. Mamela khila. Yohlala umfana ngizokushaya mfana. Wena khila inkinga yakhe awuzazi uzalwa ubani uzalwa ibhakanini. Ngiyakuzala khila. Kuzoba lula ukuthi ngikuhlabe khila ngoba uyingane yami khila. Ngimhlabile ukhila uthiyami. Ngimthamela. Mamela ka uthiyami. Namhlanje ngishaya first round. Second round la ngiseMoses Mabhida. Stop it.